Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Asithi ukubheka sisebenza ngendaba yethu yama-probability. Asithi nemali la abukudweba ubuso kuyona. Ikota-ke le ngesimelika. Asibone ukuthi uma ngase ngithathe yona-ke le kota yami, ngithi ngiyayidlalela nje ngayo njengomdlalo wethu wesihlanu, heads no tail. Ngithi-ke ngiyadlala ngifuna ukubona ukuthi ngizothola mangaka amathuba okuthola u-heads. Sengibhalele laphayana ngathi P, u-H wami omele bani? Omele u-heads. U-H wami omele u-heads. Kungani ngizothi umele ngizothi half? Ngoba uma nginamathuba anjani? Nalapha uthi u-half. Nginamathuba awu-half ukuthi ngingathola u-heads nakanjalo u-tails. Ngobani? Ngoba yona leli sentana le mali yami inama-side amabili. Ngakho bangiphonsa phezulu bayibuya nakanjani kuzoba ukuthi izobuya iwu-tail noma izoba buya iwu-heads nakanjani. Ingakho ngithi amathuba angu-half half. Khumbula ukuthi basisebenza ngento esibiza ngokuthi ama-probability. Suke sikhuluma ngani? Sikhuluma ngokuhlawumbisa nangokuzama ukuqagela. Kakhulukazi-ke thina la kwi-maths sizama ukuqagela kodwa sizama ukusebenzisa inombolo noma sizama uthini ukubhekisisa kahle ukuthi asivesane nje sivuke ekuseni sithi siyahlawumbisa ukuthi lizonetha, kodwa sizama ukusebenzisa esikwaziyo ukuze senzeni ukuhlawumbisa okungabona ubuphukuphuku kakhulu. Asibone-ke ngithi amathuba ami ngawukuthi HHTT. Khumbula u-H wethu umele u-heads, u-T wethu umele u-tails. Nangale ngingano HTHT nakanjalo. Uyabona nje ngayinto elula. Mangidlulela futhi nakhona ngathi ngiyadlula ngibe no 1/4. Ngathi ngidlulela awuthi ngiyobhala igama nje elihamba kakhulu naloko esisebenza ngako. Ngibhale lapha u-independent okusho ukuthi ukuzimela. Umuntu o-independent umuntu ozimele. Ngakho ngasho ukuthi-ke loya mpendulo yami lapha 1/4 ungabe uzimele, ungancike kumuntu, ungalindile okunye. Ingabe unjani? Ingabe uzimele. Asibone ukuthi singaqhubeka kanjani ukuthola amathuba ukuthi isentshana lethu leli basiliphonsa phezulu liyobuya linjani. Zame nje ukuthola lokho. Ngibona ngaba no P, ngaba no PH squared enzansi nangezansi ngibe no PH. Ngizoba divide ngobani laba? Ngo-half. Ngobani? U-half bamathuba ukuthi kungenzeka ngithole u-heads. Base ngithi 1/4. Ngithi 1/4. Ngidlulele. Ngathi P ngivule ngithi THT. Ngithi THT. Uma sengidlulela lapho THT uma sengidlulela lapho ngingahlanganisa ngokuthi ngithi TP, ngithi P ngibe no T ngezansi no P no H. Ngobani? Ngoba amathuba anjalo ku-H njengoba enjalo ku-T. Ngobani? Ngoba mabili amasayidi mabili amasayidi esenti lami
noma ikhotha lami leli, okusho ukuthi amathuba womabili u-head no-tail anamathuba afanayo. Ngiboba ngithi H H H H ngapha, ngithi H H H H H T noma ngithi H T H, noma ngithi H T T. Uyabona ukuthi amathuba acisha lingane. Kwesinye isikhathi o-T bethu baba babili, kwesinye isikhathi o-H bethu baba bathathu, njalo njalo bangithi ngiyadlala, njalo njalo bangithi ngiyaliphonsa ikhotha lami leli phezulu. Kungenzeka-ke mhlampe ngithole o-T kuzo zonke iy'ndawo, kungenzeka futhi ngithole o-H kuzo zonke iy'ndawo. Angithi sidlala wona umdlalo wokuhlawumbisa, wokungazi ncamashi ukuthi kungenzakalani, kodwa siyahlawumbisa.